Sanibonani-ke emakhaya. Mina-ke igama lami ngingumthuli buthelezi. Ngivela enyuvesi yaKwaZulu Natal. Namhlanje sobona uhlelo lwesiZulu olumdlalo odlalelwe kwikhompyutha. Lolu hlelo olusiza-ke ekufundeni nasekufundiseni amagama esiZulu. Lolu hlelo-ke igama lalo ngilibize ngokuthi Isigwebo Sentambo. Lolu hlelo-ke luthathelwa emdlalweni wesiNgisi obizwa ngokuthiwa i-Hangman. Lolu hlelo ludlalelwa kwikhompyutha, lisiza ekufundeni amagama esiZulu. Luhle kakhulu ekufundiseni abantwana noma ekusizeni ekufundiseni abantu abafunda isiZulu njengolimi olwengeziwe. Lolu hlelo-ke lisiza lapho luyinsiza ekufundeni nasekufundiseni amagama esiZulu. Lapha-ke esokubona kulesi sethulo sobona-ke umhlahlandlela osetshenzisiwe ekwakhiweni kwalolu hlelo. Umhlahlandlela osetshenzisiwe lapha umhlahlandlela we-cognitive load theory. Lapha-ke ngaphansi kwalo mpheme walo mhlahlandlela singabona indlela eziningi zokusiza ekufundeni nasekufundiseni ulimi. Okuzovela-ke futhi lapha-ke kulesi sethulo sobona namathumbu alo uhlelo Isigwebo Sentambo. Okubalulekile esokubona lapha emathunjini izinsizanhlelo ezimbili ezibalulekileyo okuwu-Pygame kanye no-Random, okuyizona zinsizanhlelo ezenza lolu hlelo lusebenze, lwenze lokhu okufanele ukuthi lukwenze. Okubalulekile-ke ngaphansi kwalesi sahluko sesibili okuzovela ukuthi lolu hlelo lwakhiwe kusetshenziswa iPython. Bese-ke sibona esahlukweni sesithathu salesi sethulo sobona lona uhlelo olumdlalo, silibone ukuthi libukeka kanjani Isigwebo Sentambo. Lapha-ke nanku-ke umhlahlandlela osetshenzisiweyo. Ake sizwe ukuthi uthini lo mhlahlandlela. Umhlahlandlela we-cognitive load ubalula ngokuba ingqondo iyetshisa kanjani imininingwane efundiwe nanokuthi ifunda kanjani imininingwane emisha. Lo mhlahlandlela uphakamisa ukuba abantwana bayakukhohlwa okunye abakufundile, kanti futhi imiqondo yabo iyaye iqineke lapho khona begqishwa ngemininingwane eminingi ekufundeni. Lokho okuholela ekutheni bathikameziseke ekufundeni kwabo. Lapha-ke okubalulekile okumele sikuthathe ngaphansi kwalo mhlahlandlela ukuba ziningi izindlela zokufunda nokufundisa. Enye indlela engasetshenziswa ekufundeni nasekufundiseni indlela esamdlala, indlela yokudlala ekusizeni ekuthenini abantu abafundayo bakwazi ukuthi bayithathe imininingwane leyo abasuke beyifunda. Iyona ngqikithi yesethulo-ke lapha ukuthi ekufundeni kungasetshenziswa nemidlalo endimeni yokufunda nokufundisa. Lolu hlelo-ke inhloso yalo ikona lokho, luwumdlalo lolu hlelo, kepha ekubeni umdlalo kwalo lusiza ekuthenini lo osuke eludlala akwazi ukuthi afunde amagama amasha esiZulu. Isigaba sibona nanka amathumbu alo uhlelo, ke sibone ukuthi lakheke kanjani. Lolu hlelo-ke lude kakhulu, angikwazanga ukufaka
yonke imininingwane yamathumbu alo uhlelo, ngikhethe izindawana ezibalulekileyo emathunjini alo lolu hlelo. Okubalulekile njengoba bese ngibalulile ekuqaleni kwalesi sethulo, okubalulekile lapha insizanhlelo lezi ezimbili, uPyGame kanye noRandom. uPyGame iwona-ke iyona nsizanhlelo eyenza ukuba uhlelo lenze lokho okumele lukwenze ekuthenini lube samdlalo, lube umdlalo. uRandom kulelo hlelo kusetshenziswe amagama amaningi ngoba umuntu mayedlala lolu hlelo kumele aqagele igama. Uma ekwazile umuntu ukuthi aqagele igama okuyilona lona, lo muntu odlalayo bese unqoba-ke umdlalo uma eqagele igama okuyilona lona. Ekwakhiweni kwalolu hlelo kufakwa amagama, uhlu lwamagama ngaphakathi ohlelweni, ebese-ke ebese umuntu kumele aqagele igama okuyilona lona lolu oluvezwa igama lelo, izinhlampana zamagama avezwa uhlelo. Le nsizanhlelo uRandom usiza ekuthenini uxhumanise amagama aphakathi ohlelweni kanye nohlelo uqobo lwalo. Ngakho-ke amagama evela ohlelweni asuke esefakiwe ngaphakathi ohlelweni. uRandom uxhumanisa uhlelo kanye namagama lawo aphakathi ohlelweni ukuze umuntu akwazi ukuthi awabone amagama noma azibone izinhlampana lezo zamagama. Okubalulekile-ke futhi lapho ukuthi uPyGame uma kwakhiwa lolu hlelo asikho isidingo sokuthi kufakwe uthikinta ngoba uPyGame uyakwazi ukuthi abe inkundla yohlelo noma-ke abe ubuso bohlelo. Ubuso balolu hlelo bakheke ngaphansi kwinsizanhlelo uPyGame. Enye imiyalelo le eyengeziweyo yohlelo, njengoba bese ngibalulile ukuthi lolu hlelo lusebenza ngamagama, ngohlu lwamagama. Ngakho le ndawana yohlelo njengoba sibona la words.txt, amagama ohlelweni abhala kwi-txt file. Ngakho nayo le ndawo le ngaphansi kwensizanhlelo uRandom, le miyalelo isiza ekuthenini ixhumanise uhlelo kanye namagama lawo angaphakathi ohlelweni, uhlu lwamagama. Lena-ke enye imiyalelo eyengeziweyo ebalulekile ekwakhiweni kwalolu hlelo. Lapha-ke umuntu uma edlala kumele ukuthi aqagele igama ngoba uhlelo lufike, umuntu uma elivula uhlelo ukhetha izinhlamveni zamagama, nizolibona uhlelo ngizoliveza njengamanje. Kepha uma livela uhlelo, umuntu ufika aciphize noma yiphi inhlamvu yegama ohlelweni, ebese uhlelo luveza izinhlampana zamagama lapha ngaphansi. Umuntu yena kuyofanele ukuthi aqedeleleke igama lelo ngokubona izinhlampana zamagama ezivezwe uhlelo. Le ndawo-ke le ndawo emathunjini ohlelo isebenza wona lowo msebenzi ekuthenini iveze izinhlampana zamagama ukusiza umdlali ukuthi akwazi ukuthi aqagele igama okuyilona lona olufunwa uhlelo. Lapha-ke eminye imiyalelo emathunjini alo uhlelo, imiyalelo eyengeziweyo. Uma umdlali wohlelo enqobile, uhlelo liyamtshela umdlali ukuthi hayi uqagele igama okuyilona lona, unqobile. Uma umuntu ehlulekile, uhlelo futhi liyamtshela umdlali ukuthi hayi uhlulekile, awudlalanga kahle, awuhlulekile ukuqagela igama okuyilona lona. Le ndawo-ke ivela ngasekugcineni kohlelo, le ndawo ekutsheleni umdlali ukuthi unqobile noma cha. Ake sibone-ke sibone uhlelo uqobo lwalo, silibone ukuthi lubukeka kanjani.
Nakhu nantu-ke uhlelo lapha-ke kunezinhlamvu zamagama umuntu okumele akhethe kuzo. Lapha ngaphansi kohlelo kunodwi, ila okuvela khona izinhlamvana zamagama. Iy'nhlamvana zamagama uma ivela lapha kodwi, umdlali kumele aqegele igama ngokubuka izinhlamvana ezimbalwa ezivezwe kuhlelo lapha. Ake sibone. Nakhu-ke la umdlali ufike akhethe lapha ezinhlamvini zamagama, ebese uhlelo luveza izinhlamvu ezimbalwa zegama leli elifunekayo. Uma umdlali ekwazile ukuthi aqagele igama okuyilona ngokubuka izinhlamvana zamagama lapha ngezansi, lo mdlali uyobe esenqobile-ke umdlalo. Uma umdlali ehlulekile uqagela igama okuyilona ngokubuka izinhlamvu lapha ngaphansi lapha kodwi, le ndoda le esigxobeni iyobe isilenga esigxobeni uma umdlali ehlulekile ukuqagela igama okuyilona lona. Ngakho umdlali uma edlala kumele aqagele igama okuyilona lona ukuze akwazi ukuthi asindise lo mnumzane ekulengeni lapha esigxobeni. Nakhu-ke la uma umdlali eqhubeka edlala, uhlelo liyaqhubeka liveza iy'nhlamvana zamagama lapha nalaphaya. Kodwa ngokubuka izinhlamvu umdlali bese esezama ukuqagela igama-ke okuyilona lona elidingekayo. Yiyo nje lubukeke kanjena-ke uhlelo Isigwebo Sentambo, uhlelo olusiza ekufundeni nasekufundiseni amagama esiZulu. Asibonge. Uma kukhona-ke odingayo lelu hlelo uyobe esexhumana nami. Ngiyacabanga ukuthi kukhona lapho okuvela khona umbiko-mbani wami, imininingwane yombiko-mbani kufanele livele. Ngiyacabanga ukuthi kukhona la evela khona la. Lo muntu uyobe esexhumana nami uma ukuthi kukhona odingayo lolu hlelo, sengiyozwa ngaye lowo muntu loyo olidingayo. Asibonge kakhulu.